Ngathi amagxabhasho ngibiza ekhaya ngimatasatasa kangaka, kwenze njani manje? Lapho engihlala khona imali ngikhipha njalo uma kuphela iviki, njalo ngiza iviki ngiyakhokha imali, angisenamali, ngiphelelwe imali manje. Kodwa manje amagxabhasha. Ngibona ukuthi mina ngcono ngizohlala nawe nje, ngithi nje ukhiphe ikhanda yabona ngibe nawe nje. Kanjani amagxabhasha ngoba unayazi umuntu oqomile phela akumele azovela phela angashadile ekhaya phela. Ukuhlala nje nawe nje Ntunga, anginamali, ngizoyenze njani laphana, khokha njalo imali yo. Usuhlula ukhipha no-500 nje wenze irenti laphana. Ntunga, mina bengithi uyangithanda nje, uzokuma futhi ngihlale nawe, uyafana nje nabo bonke. Ngase ngilahlwa nawe wuwe, mina vele ngingasazi nje. Maxhaphasha. Awungayenzi into maxhaphasha. Khululeka soyincapha ekhaya baba sihamba nje sihamba umhlaba. Ngengulathi into engimthandayo. Khululeka maxhaphasha sihamba. Nje nguphathele ikhwama kodwa bakithi. Ungazisi ngikho ngilaphi. Khululeka muntu omhengulathi. Ngathatha ifoni nami. Hayi bo. Nimvumela kanjani ubhubesi uthatha ingane? Hayi bo. Hayi bo, ngiyalingwa emhlane. Audio preview. Kanjani? Hayi bo. Nimvumela kanjani? Wegamhleni, wegamhleni. Masimba mani wena lawo? Masimba mani? Kamtini wena wangitshela ukuthi wena mfethu uyabonisa wena ngithi. Ngiyabonisa Ngitshela nje. ukuthi wena mfethu uyakwazi wena ukugeza abantu, uyakwazi ukuqinisa abantu. Ngikwenzile nje Manje Kamtini yini mfethu uma ngifika lapha ezansi kujanti uyabona Kamtini ihlomile ngakhe. Uyabona? Nabo those bahlomile, bahlomile nabo nje. Kamtini inkinga yakho ileyo awuzwa wena Kamtini. Wena Kamtini uhlele esichongcweni awudoboli. Uyabona? Abafana njengoba yimntwana, yimntwana engathi umfana akadubuleki umfana. Isilima sakho uzosa la wena. Baba ngomlimaza lo muntu. Bafo ngikunikeza onke mfethu amashawa. Amandla amandla wekho ngenye bafo. Wenzani wena silima? Senzani mina? Bophi lamunye? Kamthini mfethu. Ngikhuluma Kamthini mfethu. Ubafu usele empini bafu. Usale empini, udla ingulube ke bengeke sale empini ngizangayidli nje ingulube mina. Cha, utheni mawuthi usale empini baba? Mfethu ubafu mfethu. Ubafu mfethu ushile ubafu mfethu. Ngenxa nje le. Mina ngenzani? Ngenxa nje le. Ubone yonke into uKamthini, uKamthini uphathe isibhamu akadubuli uKamthini. Hawu, indoda uvele yakhuphuka ngejezi yabaleka ashintshe ashintshe indlela. Bengazi ngani ukuthi uzoshintsha indlela mina. Ha? Bengazi ngani mina. Uyisilima wena. Uyisilima wena. Kamthini uyasibhedela. Umyeke kanjani ubaba uthi ahambe nawo? Unakumuntu angibhedela. Bamdubule hambe nayo. Usekhona ukuphi unikele Wena khona? wena uqomile lana wena uthwele wena. Hawu. Ngimyeka kanjani apha? Kuze umntwana wakho utheni? Mina sengizoba mina ngijabule ngikhathele mina ngiphiphile. Ujamba amakhasela uwenzani bafo ngoba Wena wenzani? Wenzani wena wena? Usungidina mina. Hamba la mfowethu. Ngixosha. Ngamshini ngicela ukuthi uhambe ngaze mfowethu ngenze into engizoyisola ngayo. Theleza ukhuza umntwana wakho. Ukhuza umntwana wakho. Wakhuluma Uthelezi. umntwana wakho nje wena. Hawu. Shit. We baba, yazi ukuthini we baba? Sodinga ukuthi njengamanje sehle sihambe sekujanje siyo-check ukuthi umfowethu uqhuba njani lapha kuze kufike isitimela ngo-6. Yazi uGamtreni. Yazi usiyama. Hayi, wemntaka baba. Kwenzakalani? Uyazi ukuthi ngisho kuthiwe ingqondo yami isiphazamiseke kanjani lesila. Ngisho ukuthi la. Hey, kancane mfowethu. Kwenzakalani? Seshisa phela na uthi yabona la msafuthu. Hey, abafana basemalokishini. Eh madoda. Hamba kanjani kwenza umbhemu? Kahle. Awukahle. Audio La. preview. Eh, ungekudala nje bekuyizolo. Yebo? And nakhona izolo lakhona Into ecacile phela nazo. ngicasula. Izolo lakhona mfowethu sengisho lizolo lasekuseni uyabona? Isitimela lapha sidlula ngosikisi angithi. Kodwa manje usikisi ushaye mfowethu sidlula isitimela lento ingakenzeki uyabona? Kunomuntu obelele la. Manje sicinga yena sambone mfowethu kwenzakaleni labantu nje mfowethu ubelele la. Angeke futhi ngisho kuthiwa mfowethu sengiphazamise kanjani ngeke ukuthi ngadida umuntu wakithi ukuthi bekuphi. Hayi qoma amadoda amabili nje ade ephethe ibhamu. Adlula la. Bamthatha. Awukazi mhlawumbe ukuthi lawo madoda wabona. Ukuthi ashone ngaphi? Akhuphukile nje. Bemabili. Abemabili. Owachaza kanjani mhlawumbe ibala? Hayi kona nje bengathi kodwa ngikwazi ukuthi madoda ukuthi mina. Yeka-ke ngoba ukwazi, yeka-ke. Yeka ngoba ukwazi, usuka futhi la. Mfowethu awucanga ukuthi uthe hamba mfowethu. Awubheka phela nekhanda elithele. Ukaze mfowethu kuzomele ukuthi sikhuphuke silamule le nto mfowethu. Wena mfowethu Mina ngizothi sizomlanda lapho. Mfowethu asihambeni mfowethu ukuze le nto kuyacaca ukuthi laba bafana bakakhumana. Bayisusele. Bayisusele sihamba mfowethu. Sikhulekile komntombo okumalo. Yithi amadodana enu. Socela iy'nhlahla lana. Siyahamba njengamanje. Siyanda ubafo. Ayisiphi indlela enhle-ke la. Cela sizethe nihambe nathi-ke kule ndlela sihamba njengamanje. Siyanda ubafo omncane lapho asala khona engozini. Uhambe nathi ubuye nathi-ke umntungu. Siyolanda usakhile-ke manje. Hamba nathi-ke uKhumalo. Hamba nathi umntungu. Hayi Bhubesi. Eh wena yabona lo shuni ozwa ngawo ngazi ukuthi uzokuphambanisa nami. Abo phela bafo. Sizoba usikhwiphambana nobhoko uyangibona ukuthi ngenyenye wena. Hlalisa mfo. Mina senendaba e-serious la. Yini inkinga? Izolo phela bengiyovala usipuni lo akhumalo. Bafo umthetho wakho la nala kwimedula kuyasebenza kodwa. Pew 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 pew. La bantu bakaKhumalo uyazi ukuthi angibafuni la ekhaya. Uyazi ukuthi la bantu sigejele nabo sizikhwiphambana nobhoko. Uyakuhlupha la mina wena bese uvele wenza izinto ngendlela yakho wena. Ngithi uyabona la ngikhulumile naye into okwazi le yakaKhumalo. Ngitshela ukuthi isidumbu sakhona sizofika ngo past 4. Phela ngibambe phela nawe kanti utshela ngibambe. Uyabona uyawuzwa ke. Ufuna ngibambe. Cofa naso uyabona. Ngiyakuzwa Shenge. Ya. Yabona ke onke usaqhuba kahle kodwa izinto le. Kunjwa phela ekhaya phela ngoba vele isimo esimbi. Siyancenga bathi Shenge, noma kunzima nje kodwa siyancenga. Nkosi yami, kodwa ithini indaba zomngcwabo phela isokwazi ingcwabe kweminye imizi. Kayini lutho. Yabona? Oh, uyazi ukuthi wena bafo wena ngiyayibona lento oza ngayo. Shuthi wena uzama ukuthi wena kimi wena kuzomele sikhande icebo Lokuthi sibaketule phela. njengoba nabo befihlile umzimba kababa phela kumele bejeze. Yazi we bafo ngizodinga ukuthi uhambe obheka ubhuti ngoba ngiyayibona lento manje. Uthi ubafo futhi. Bafo ngicela ukuthi uhambe obheka ubhuti ngisanda kukuncoma nje usufuna ukuyimosha lento. We bafo ube flipless ngesingesi. Ya. Isingisi bafo sodingakala phi? Bafo hamba obheka ubhuti lapha. Oh labantu bakaKhumalo. Ah. Uyabona manje ke sakubamba ngoza. Awu madoda. Sekuqale nini ukudayiswa la manje? Dayisa ukudla baba. Dayisa ukudla nani phela amabhodo lana? Le ngathi kuzoba inkinga. Usungaphela amandla, usungaphela umoya, usungaphela amandla, usungaphela umoya. Ngoba sempini, thina sempini, thina sempini, sempini ngoba thina sempini. Impi yothando. Thina sempini, sempini ngoba thina sempini. Impi.